njalo usiphelile ekhuleka la wathi sibonga nje ukwazi ukuphefumula sibonga umusa wanamhlanje osivusile futhi yazi ukuthi ukube uNkulunkulu benganandaba nalezi zinto esidlula kuzo zonke lezi mhlawumbe ngabe usiyekile savele safa ngoba vele kahle kahle ezinye zazo sidlule kuzo lesibhekene nazo equal to death mawuthi uyayibheka ipain yakho ubona ukuthi hey ingoba ngempela umnikazi wokuphefumula usimakade kahle kahle le nto ngawukhipha ukuphefumula ushilo ukusizabo ngempela ukuthi ngangibona kahle nje ukuthi hayi uNkulunkulu amen bazalwane amen kodwa futhi ubengeke asiyeke singene kulezi zimo sodwa akasifaka uNkulunkulu kwi-depend akayiyeli uNkulunkulu njalo ingakho namhlanje we are praised to be here ngiyabingelela bishop ethi nasibusisiwe bazalwane bakizwi bazalwane hey ungabe nathandaza muphi